Uyabona we baba, ngiphethe leyami le speed one. Ewuthi akuphi unokwazi. Angazi ke yabona lezi zakho zincane lezi zakho, azazi lutho lezi zakho lezi. Awukhohlwa lapha lapha. Ngiphethe mhlophe mina baba. Ngibona uma ngithi ngizwa phambili kufisa amadlebe ukuthi ukuthi Yabona bana ngiphethe yami le thukancu. Le engazi enjani emdala. Yabona mina bafana abasangifuni emini bafana. Yabona uma ngifika kukhala bonke. Bana yabona ya ithi ithi impunzi ba yabo lithi gqo gqo gqo. Ngithi hawu. Ngiyibona bese ithi igxuma lapho isidlala ngezinja. Hayi yabona iyadlala ngezinja leya. Yabo ngabe kunamanga impela. Hayi yabona iyadlala ngezinja. Ilokuthi gqo gqo gqo. Ithi hawu hawu yasala nje. Kodwa nawe uyokuya nini lokuzingela le? Kodwa phela into wayishiya ubaba phela lento lena. Hayi ngeke. Ngeke. Ngeke ngeke umuntu ngeke usukuzingela wena. Hawu inkunzi inkunzi. Hayi mina sengabuya kodwa hayi mangifika hayi hayi. Bezwe impela. Bana bana kona ishaya lomntanga bana. Engiyilandela inkunzi. Ivethi igeji igxume phela inkunzi. Ngibona ukuthi hayi. Qoqo. Hey bafana. Ngilani bafana. Ekuseni. Hawu hey. Ngisuka lena iqwala igumlile. Lezo bantu ongena emzini womuntu awuyigumula awusigumula isiqobo. Siyaxolisa kodwa. Nanti umuntu omane afundise. Kwenze njani ke savakashelwa yini bafana? Kusho ukuthi-ke bhuti omdala kunentombi lana engiyithandayo kodwa manje yona ayikwazi ukuvumelana nalesi simo lesi engisitshena sona ngoba phela ngiyayithanda le ntokazi. Inkinga ukuthi yena ayivumelani nalokho engikushoyo kuyo. Hey, yazi ngiya-understand bafana indaba yini. Impela nivele endaweni e-wrong, nishela isilokishi inkinga yini. Yabona lapha emakhaya, uma ushela intombi, uyayitshela intombi uma idala ukuthi ntoni yamanzi. Yabona uma intombi mayiyelo imhlophe, uthi intombi emhlophe njengehlabathi zolwandle. Yabona lapho kufuneka ubeke isoka lapha bafana bami. Dinga lisoka bafana. Yeah. Niyangizwa? Yeah. Uncoma intombi. Uthi inhle. Ifana nenkanyezi sibhakabhekeni. Yebo mfana wami. Yeah. Hayi lokho ukuthi intombi izothi ma mayikhuluma nawe mayikhombisa ukunqaba bese uthi iyabhamba. Hayi. Usho ushawa marawani lana. Hayi lento leyo ayisebenzi leyo marawani. Kusebenza kushaya izulu lana. Awumtshela. Ungathi uyigama. Nga ushaye nje isiqu sezulu. Hayi lento izinto zasemlokishini lezinto zenilezi. Hayi ngeke aningithinte kancane. Hayi hayi mfana hayi mfana mfana. Lalela uzothinta. Manje wena ufuna kwenzakaleni? Yenze njani lengane? Baba kusho ukuthi le ntokazi lena isiyalazi udaba lokuthi mina ngiyayithanda. Kodwa manje njalo nje ihlezi nje ingavumelani nalokho engikushoyo. Inganginiki kahle kahle ithuba lokuthi ngithandane nayo. Okay ndodana, yazi ngiyakuzwa. Yona iyatshengisa ukuthi iyakuthanda ndodana. Hhayi intokazi impela nje iyakhombisa impela kodwa angazi ukuthi kuvele kwenze njani. Oh hhayi. Nginalo icebo mina mfana wami. Yebo. Ingane vele uyishaqe ingane le. Uyishaqe? Yeah. Yini ushaqe? Yabo bafana laba Uyabona? ngithi. Awumtshele. Yabo bafana laba ngithi la endaweni la emakhaya. Yeah. Ntombazane iyashaqa baba. Yashaqa. Ithwala, hambe ithwala. Uyi-kidnap. Ah, Ndomboti Ngicela abafana basilungwini lapha. Hayi lo ngibuka ama-movie kakhulu bafana bami. Yabona uma uthwala uma uthwala ingane. Uyayithatha iyohlala izinsuku eziwu-2 ekhayeni. Uyivalele. Kungaziwa ukuthi ekhaya ubili. Uyangizwa? Kube ngathi i-girlfriend yami. Ehhe. Bona labo girlfriend. Yabo uma usuyithwalile, uthi osukwini lesithathu. Yebo. Usuyayidedela uyasho ukuthi ayiyobika ekhaya ukuthi inabantu abazayo. Emva kwalokho usuthumela-ke abakhulu. Ilobolo negotiation. Yebo yebo. Ey mfana wami, lapho ufuna nini ngihlupha kasilungu. Yabona nje kube nazama ukuthi nibuye nifike la emakhaya nizovakasha. Ngabe izinto niyazazi. Yebo. Eish, futhi ngiyakuzwa manje. Kodwa ngenxa yesimo sokuthi asazi phela thina ukuthi masifika lapha intombazane izoretha kanjani yabo. Oh hayi. Lalelani. Ngizohamba nanami lo baba lo. Uyofike ngitshengise ukuthi ngizokwenza kanjani. Kodwa-ke uzofika ubakhombise ungababambisi. Ufike bebiza abanye bazohamba nabo. Hayi ngizobabuka nje bafana. Ungaveli wena. Hayi Yabona labafana kuthiwa dlala emakhaya. Ngabe ninengqondo niyayisebenzisa ingqondo. Manje aninalo Yazi. lutho, aninalo lutho. Vele vele uhambe nabo, vele uhambe nabo ufike ubakhombise. Bafana, thina masiqeda la siye emfuleni bafana. Iyokwenziwa lengane iyothwala. Iyothwala. Ngiyabonga bafana bami. Yabo nje ngoba masiqeda la suka kulokhu bafana. Eh, Kodwa nina vele nani hayi lutho. iyazizwa loo nto. Siya siya siyaphuza. Siyabonga kakhulu baba uma ungasenzela kanjalo ngoba manje into osenzele yona utshengisa ukuba ubaba kithi. Hayi hayi khulekani insizwa. Hayi siyabonga. Kusho ukuthi sesofika ngabo time kanje. Hayi okay insizwa. Kwashona umfana kamabali kwababa nomfana. Mfana kaMkhize. Wena Hayi mina nginqumana. mfana mafisi. Yazi noma. Yebo. Saka. Ungafana kwamanje lo. Ey. Une unesinqa kunayo yonke into. Uliyishi. Abantu abanike nje okuzinela. Ewe ntombi, kwase kwenzakalani ngalola suku uSidomoroza sekugquza lapha emfuleni? Sisi wambona kodwa wayenza ubuxoki nje usesidomoroza lapha. Wazi kahle uzokwenzakalani lapha emfuleni. Kanti vele kwenzakalani phakathi Eh kwakho sisa noMzayifani? indaba ende nje kakhulu, ibuhlungu futhi angeke ngikwazi nokuyichaza. Cha nangixabo weyintombi senilwe khona lapha phambi kwethu. Nambona kodwa Yeyi. ayikho nje lento ayenza uSidomoroza wayenza ngathi akazi anti wazi kahle nje. Manje wena wamyekani? Sisi ngangizokwenzani phela uyiqhikiza uSidomoroza. Awu cha ngangeke ngimyeke nje. Awu kwakuphoqa Wangiyeke nje. Kodwa phela wena kuzomele uhambe uye kuSidomoroza. Cha ngempela kodwa kumele ngikhulume naye. Ibuhlungu ngempela lento ayenza. Cha fanele ilungise nje ngempela yena. Ey, sisi. Kodwa wena uhambe uyomtshela nje uMzayifani. Ngizomtshela vele. Eyi cha kumele yazi nje yena le ndaba. Awu Zihleli ntombi lezi indaba. Zihleli lezi indaba. Zihleli zihleli. Lona ke lokho ewasha ke kunini lokhu uwashana newasheka ngibona ngisho yodwa lapha ecingweni. Ngoba ngathi nazi ngizokwenzani. Thathani ibopho nishone ehlanzeni yothatha. Letha la. Hlanzeni wena buya kimi wena. Woza kimi ngisadinga nje ukukhuluma nawe. Wenziwa yini kodwa wengane ukungiphoxa? Yini inkinga yakho? Wenziwa yini ukungiphoxa? Ubukisa ngami la ezweni, uhamba uqomana nabafana usuthi ufuna ukubanikeza utho. Amadoda abantu yini ungiphoxa ungihlazelani? Sidomoroza kodwa yini ube yixoki kangaka? Wawukhona ngalela langa umzikayise enginikeza ucu lapha emfuleni. Ngase ngithini? Ngase ngithi qhubeka umnika uthandane naye nihambe nibonane ezihlahleni. Waze wagiya nje Sidomoroza ukutshengisa ukuthi wawujabulile. Ngangijabulela ukuthi uthatha kweyodwa wezintombi zami. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angisho ukuthi qhubeka naye wena. Kwakumele unginqande ngalesiya sikhathi. Ayikho into engizoyikhuluma nawe unomuntu wakhe lowo muntu lowo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uzohlukana ke naye uzongathi ke namhlanje kusisi madomodomo mina. Shona ehlanzeni njengamanje. Hamba, hamba Thezi. Ivila leli. Ngoba libhekela amadoda nje. Ayi leyo bhede le ayi. Niyahleka njengoba kuyahlekwa. Ayi. Kodwa kabi yami hayi windoda. Hayi. Hayi. Hey, ulandelwa izintombi ezimbili zonke kona. Hey uSidomoroza dayenzeka kimi ngeke ngikhohlwe madoda ngiyixoxela amagwaba becobana ngempela. Hey. Inkozi engeqwantwala le yamfutha ngishaye yona. Hey bafika nengane mfowethu kuthiwa uwubambo lami. Umuntu engingamazi engakaze ngithandane naye ngaze ngimshele. Wa yabo wena. Njengoba yeka ngabe uye ugqumo bafu yabo. Awu ndoda akusike ukugquma hey. Lo mtho udlayo kahle. Mana wekabi. Hayi hayi cha hayi. Hayi umuthi uyawudla kabi yami. Hayi kabi. Hayi ongenanele nami. Ufuna mina akwananele kabi yami. Awu kabi yami. Mani wekabi. Uma ungabona inyamazane ezimbili. Yezwa. Uthi uyayishaya kubaleke yodwa kusale enye phansi. Ungathatha yiphi? Awu phela ngisho ingane encane uswane iyayibona nje leyo nto leyo. Ngithatha leni esele. Awu kusobala phela lokho. Awu nawe uyayibonela ke nkabi ukuthi kumele uqonde kuphi. Uma qondana nakho nawe uyambona ke njengamanje. Uyambona nje lo osewalile phuma kuye. Uyambona umuntu ofuna wena manje. Hayi kanti hayi wena inkulumo yakhe yalapho hayi kanti uyaphetha. Hayi kabi nawe uzolala nje ebusuku uyicabange lento yabo. Mase ubheke phezulu nje uzoyibona lento engisho. Awu unephuzu mfowethu lapha. Ya ngiqinisile. Hey yazi mhlawumbe ngiqinisile nje. Ake ngiyeke ukujaha izinto futhi engangifuni kahle kahle. Kunjalo nje kabi. Ingane ngiyayiyeka ngiyaphuma kuyo. Uqonde kulo omaqondana okufunayo angithi. Hayi kuyoba ngcono kanjalo. Kuyoba njalo ke kabi. Nawe ungakhohlwa ukuthi uma usumtholile umaqondana lona Uphume kulona omunye ongafuni, angithi? Hayi, sengizwile ndoda, yazi akazivele sijahe ukuthi siyobheka lapha emasimini ukuthi iy'nkomo ayikangenini. Asambe manje. Manje hayi asihamba asambe madoda, siyoba nenkinga masilibele ukuhlala la. Hayi, nali nelanga seliphuma kakhulu manje. Khona. Ema ntombazane kodwa nibonile emsidomoro sisanjani ekuseni. Yeyi. Hey bengingathi uzo. Yeyi, eselokhu ekuseni sesifashe into engasile sesi. Kodwa nawe amahle nguwe. Wawuyithathela nje indoda. Wayeyifuna nje indoda. Nithini sidomorosa? Nithini? Hayibo ini nithini? Uyakhuluma nawe? Wena nje lo angizukuyikhuluma nje yakho ngoba okokuqala ungithathele ubambo lwami. Manje singikhuluma sesidomorosa. Lapha sisiyabona ke angifuni nje uyimoshe ke le. Ntombazane, ntombazane, angifuni nje uyimoshe le. Ngani? Ngizomshalo. Ngani? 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 Asambe, ngoba senginyanyile. Sambeni, sambeni. Yazi, umuntu azocasula. Azashisa nelanga umuntu uzokunyanyisa. Cha mngani nje mnyeke. Hayi, mnyeke. cha, hayi. Angithi wena uyazi ukuthi wenzani. Myeke. Kodwa mngani nje le Thula. nginyanyisa. Cha mngani yehlisa umoya. Yehlisa Kodwa umoya. Thula. Hayi cha umuntu ulithwele bo idombolo uqale wawusisidombolozo seku Hayi, yeyi. Ilanga lishisa nje sekumuntu ozobe njani. Yebo babhizi. Cha kodwa nawe. Lori nama nabuse. Ngizona abafana fana ngalifundisa abafana bami. Bafana ngayi lokhu nishawa marawayi labafana. Athatheni bafana benu bafana. Nanga intombazane enezeko bafana. Yona Thembi. Buza la. Buza la. Ayenzani? Wayethi wenzani ngempela? Buka manje uhambe qhunu uhambe thiwa. Uhambe thiwa nje ngathi isaka lamazambane. Buzola. Mfowethu, hayi. Hayi kahleni madoda, angikwazi uthando. Angikwazi. Selapho kahle. Hayi kahleni, angiyozwa nje ukuthi kwenzakalani. Uthe uphumile kuwe. Hayi, ikhanda lami lisakhuluma. Nenzani?